iSouth Africa, lawa ngamadoda anyakazisa umuzi. Sibingelele la khona lephimbo lifinyelela khona. Niyazi bafowethu, hlezi kunomfowethu uMabunda, nginyakazisa naye. Ngamadoda anyakazisa umuzi. Nisilandele bafowethu ku Facebook, nisilandele ku TikTok, nisilandele ku Instagram, even naku YouTube nisilandele. Amadoda anyakazisa umuzi. Mabunda mfowethu, Sibuda. Asivele siyihlabe lenkomo, singasamoshi isikhathi, siqede mfowethu. Yes sir. Mabunda, njalo uma usehambeni nenkosi, Sibuda, kunezinto ezizolwa nawe, ezizolwa nawe, ngoba wamkela inkosi, ingakho zilwa nawe. Sibuda. Mabunda, impi iphakathi kukaNkuluNkulu noSathane. Sibuda. The moment wamkela uThixo, wamkela uJesu, okusho ukuthi nesitha esilwa noJesu sizolwa nawe. Manje ithi lento Mabunda, you are assured ukuthi noma ngabe isitha sifuna ukulwa nawe, kunamandla aphezulu kwakho. Njalo mawusahambeni noSimakade, kunezimpi ezizolwa nawe. Mabunda, kuyokwenzeka enye into mfowethu. Kwenzakani, Uma mfana? si driver, yilo driver, ama driver, kwasho ukuthi Mabunda sisendleleni eyodwa. Sisendleleni eyodwa. And uma sisendleleni eyodwa, kwasho ukuthi Mabunda ayikho enye indlela esingayithatha. And manje into beyenzeka Mabunda, kwasho kwaba ne traffic. Into enzekayo nayo Mabunda, uma kune traffic, kusho ukuthi Mabunda mfowethu imoto ihamba kancane. Uma ngabe begosi uyofika endaweni after 30 minutes, leyo nto Mabunda shothi uyofika after 2 hours ngenxa ye traffic, ngoba mawuhamba noSimakade i-traffic iba khona, kodwa indlela ayishintshwa. Wemvangeli, the fact yokuthi there is a traffic, it doesn't necessarily mean kwamele sijike. Into esiyidingayo etraffic nayo ukubekezela endleleni, ngisho noma kungaba ki-slow, kodwa the destination ikhona. Even if the arrival time, it might change, but akushintshi ukuthi ngizofika la ngiyakhona. Emntana sekhaya, izinto zake zagijima, kodwa namhlanje zislow. Ungayishintshi indlela ngenxa ye-traffic. Kunzima kuya, ungayishintshi. Sibu Mabunda, Ayishintshi indlela. Now nansi into engishayo tata. Ushawa yini? Into engishayo nayo kusho ukuthi Mabunda, uma sihamba, sihamba sonke, kwaba khona abantu abajikayo, kodwa yawo into engichaza ngo driver naye azange abheka abantu abajikayo, kodwa aqhubeka ngohambo. Kunabantu ozababona bajika, mntana sa ungashunyayezwa ukujika kwabo. Kunabantu othandaza nabo bayeka lento, ungashintshwa ukujika kwabo, kodwa lo driver wafocusa. Enye into angayibona uhambe naye ukuthi uma udriver imoto uyaphambili, ihlahla ziyemuva, ngenxa yokuthi when you're walking in life kunabantu abazophambana nawe. Wena qhubeka ngohambo, ungabheki ubani oyemuva, ungabheki ukuthi ubani okujikelayo, kodwa iya phambili. Naye enye into engayibona mfangeni, uma usuka la uthi, "Let me go to Cape Town," there is a time and a season endleleni la khona ungeke ubone khona abantu, la ungeke khona ubona ayihlahla. Into oyibona kuphela iganga, kuyoba ngathi ulahlekile. Kodwa nayi into engiduduzayo, ukuthi kunalamabhodi asesayidini abhala ama-kilometers akule ndawo oyakiyo. Ubona le bhodi lithi 1000 kilometers to Cape Town, uthi uyabheka lithi 600 kilometers to Cape Town. Ngisho ukuthini umntana sekhaya? Kunezimo esizokhomba ukuthi you are still on the right path, noma abantu bangasekho, noma umndeni ungasekho. Ngisobheka lamabhodi azokutshela ukuthi you are still on the right path. Mabunda, nansi into engichazayo. Chazwa yini? Uma abantu bajika sihamba thina. The moment bajika is the moment kuvuleka indlela sihamba. Osho uma bangajikanga sikwazi ukuhamba. Emabunda abantu mfowethu uma uThixo ezoblessa kunabantu abazokujikela, kunabantu abazohamba. Ukanti why mntana sekhaya ulahlekelwe ngabantu, uphunyelwe zimali, ulahlekelwe ngabantu, izinto zakho zihlangane, bakwasuka bona badedela wena ukwazi ukudlula. Okusho ukuthi mvangeli, uma abantwana basuka baka-Israyeli basuka eGibhithe baya eKhenana, kunabantu abalahleke endleleni. Lalela la Joshua, amandla wakho ngeke uwabone kusanomose. Kwamele uMose adede bese wena uyaqhubeka nohambo. Ungamnaki uMose, kanti noNkulunkulu akasakhulumi kakhulu ngoMose, kodwa uthi lalela uMose ingeke yami ifile, kodwa wena manje uzothatha intambo. Mabunda, Kusho ukuthi mvangeli, uMose beke right uma suka eGibhithe, kodwa akafanelekile ukuthi asifake eKhenani. Kunabantu aba-right la sisuka khona, kodwa abadingeki la siya khona. Uma Mabunda siku traffic, ngibuza lo mfo ngithi mfowethu, why ungajiki ubona abantu bejika? Kodwa impendulo yakhe yazi wathini Mabunda? Wathi kusese indlela noma kune traffic. Hey mntana sekhaya, bengizokucela namhlanje, noma indlela yensindiso inzima, kodwa lo nkulunkulu usese uNkulunkulu noma kunzima, ngoba i-traffic ayishintshi ukuthi indlela. Ngokukhumbuza ngelinye ilanga mvangeli, sasiye eMorgan Zone sisuke eThembisa, senze elinye iphutha mvangeli, sidingana nama shortcut. Sathi uma singena ku shortcut yayibonakala ngathi i shortcut, kodwa inkinga yale ndlela ye shortcut sibalekela i-traffic endleleni, sangena ku gravel. Ngasho ukuthi mvangeli, ku gravel kunamabhodlela, ku gravel kuneyipikiri, ku gravel siyahlabeka. Bangaki abantu abaqala indlela yensindiso bathi bathatha ama-shortcut, namhlanje badayisa amafutha, namhlanje babhabhadisa abantu ngezinto ezingezona? Kungani badecide ukuthatha i-shortcut, kanti i-shortcut ucompromise insindiso yakho? Ungayithathi i-shortcut ngoba ingabonakala ishort, kodwa iyoqeda impilo yakho. Ingabonakala ishort mntana sek, ingabonakala iyinde, kodwa kufanele, ngoba lemfishane izokubulala. Zikhona indlela ezikhona we Ruth, ukuphakamisa ungabheki ezinye insimi, kodwa kodwa bheka insimo okizo, ngoba zikhona insimi mntana sekhaya eyibuka ngathi zingqono ukudlula lensimo okiyo, kodwa ukuphuma kwakho kufa. Fana nefish, uhlale emanzini ungaphumi, ngoba indawo kiyo inokuphila. Bangaki abantu namhlanje abasuka kulo hambo loThixo? Bangaki abantu namhlanje ababona abanye abafundisi bahamba ngama BMW, bathi ngifuna ukufana nabo, kanti awu-understand ukuthi kunezinyanga abahamba kiso kuze bazohamba ngale moto abazihamba ngazo? Wemntana sekhaya, uright nama-10 members wakho, kodwa ayofika ezulwini. Kusizani ube ne-mega church kodwa igama lakho lingabhalwanga ey'ncwadini zokuphila? Kusizani ube busy week in and week out kodwa isiphelo sakho kube isihogo? Hlala nalabantu uNkulunkulu akubizele bona. Mfethu Mabunda, Sibu, sisesohambweni. Sasuhambeni. Kune-traffic. Kune-traffic. Sihamba kancane. Sibu. Kunabantu abajikayo. The moment bajika is the moment siya phambili. The moment silahlekelwa ngabantu is the moment siya phambili. Manje nansi into engishaya Mabunda. Ushawa yini? Kwakujika abantu abaphambi kwethu, kwakujika abantu esibukela kibo, kwakujika abantu Mabunda bebasitshela ukuthi kune-pothole phambili, kodwa siwageja ama-potholes, kodwa sababona bajika. Kunabantu abazojika kulo hambo kilo, abanye ubukela kibo, abanye ngama-role model wakho, kodwa iyodwa into engikucela yona: kujika abantu, kodwa uSimakade akakajiki. Umuntu uyalala aphenduke, kodwa uJehova akalala aphenduke. Ngizwe uPaul mvangeli athi, "You used to run a good race, but he that stopped you is not the one that called you." Ukusho ukuthi uhambo ugijima kahle, you were right on the race, uhamba kahle ngendlela, kodwa ujikile. Kodwa into emangazayo nayo uthi, "Ngiyacheka, ngiyacheka, umuntu okujikisile akuyena lokubizileyo." Bangaki bajikiswe ngabantu, bajikiswe izindlu, bajikiswa izimoto. Wena bowusindisiwe, kodwa wanetha ukuthenga imoto, ukuthandaza usathandazi, ngisho nasenkonzweni awusayi. Usesewuhambo, mntana sekhaya. Usasewuhambo. Usesewumgwaco noma kune-traffic, akushintshi lutho. Usese uNkulunkulu noma izimo zikhona. Bengicela, mntana sekhaya, emabunda, abantu mfowethu abathola i-accident noma ipantsha abajiki, mabunda, kodwa baye esayidini. Yindaba baye esayidini? Okuthi kusho, mabunda, ngilimele kodwa ngiyaphumula, ngoba kunabantu, mabunda, abalimala bajika endleleni, kanti akulinyalwa kodwa kuyiwe esayidini. UJesu njalo bekathi maceda ukushumayela aye entabeni ayothandaza. Bekaye esayidini ayopompa amathayi, ayofaka oyela. Ayekwa lento noma kunzima. Usho ukuthi mvangeli, kwake kwenzeka, mvangeli, enye inceko okuthiwa uPeter yake yaphantshelwa ivili, ngoba the time iphika uJesu ithi, "Angimazi lo," ivili laliphantsha. Kodwa nayo into engiyithandayo, akazange amiyeke uNkulunkulu, akazange amiyeke uJesu. Weya esayidini, warecognize ukuthi ungonile, wareplace ivili, waqhubeka nohambo. Angazi ubani namhlanje othi, "Ngiwile, ngishayekile, amandla okuvuka ngisanawo, ukuthandaza ngisakhoni, ukufasta ngisakhoni." We mntana sekhaya, sikhona isipewile, funda izwi. Ngoba mama bunda, kunabantu mfowethu uThixo ukhulume nabo ukuthi abapakele esayidini, ivili lipantshile, kodwa baqhubeka ngohambo, kanti leyo nto sezodala, amabunda, i-accident. Kungcono ukulalela, mabunda, kunokungalaleli, ngoba kunabantu abafe ngendaba yokuthi abakwazanga ukulalela. Bengicela, mntana sekhaya, umlaleli uThixo. Ungabathandi kakhulu abantu kanti uThixo awumthandi. Khumbuza enye inceku beyibhizi ishaya isihlahla, mvangeli. Lithi iBhayibheli le axe yawa, yasala ngewood kuphela. Lithi iBhayibheli yamemeza yathi, "No bafethu, angisakhona ukukhatha ngoba lento bengikhatha ngayo iwile." We mntana sekhaya, ungasali nestick kanti the axe is no longer there, izembe alisekho, kusele istick kuphela. Bangaki mvangeli basela ngestick? Bayashumayela ukushumayela kodwa i-impact ayisekho, bayahlabelela ukuhlabelela kodwa i-impact ayisekho. Kungani izembe alisekho? Ngoba ukupaka esayidini kukwenza ukwazi ukufinyelela la kosufike khona. Yemabunda, uJesu wapaka esayidini. Wapaka esayidini. EGetsemane. Ungizwa kahle, mabunda? Lithi iBhayibheli mfethu, mabunda, wabhekana nobunzima, wathandaza, mabunda, umthandazo waze wajuluka umjuluko ofana njengegazi. Isho ukuthini lento, mabunda? uJesu bekapakile, adinga umdala wezinsuku. Into eyenza uJesu anqobe esiphambanweni ukuthi, mabunda, uke wapaka, uke wapaka. Washo ukupaka kwakhe kuyomsiza anqobe isiphambano. Mntasekhaya, paka, mabunda. Mvangeli. Mawupaka, mfowethu, Sibu. ususe ebantwini, uyemfihlakalweni. Uye emfihlakalweni noJehova. NoMose wasuka kubantwana baka-Israyeli for 40 days and 40 nights asentabeni noJehova. Kwasho ukuthi njengoba epaka, lithi iBhayibheli uMose makasehla bekasagcwele inkazimulo, bekafana nale ndoda apakekile. Ngoba the moment umuntu asekhaya usuke ebantwini, awufani nabantu kodwa ufana noNkulunkulu. The moment uye ebantwini, abantu bayobona uNkulunkulu osuka kuye. Hayi, into ngihamba engishaya ngohambo mvangeli, umuntu mvangeli akaveli asuke endlini athathe indlela. Ngiyacela, ngicela ungiphakamisele bhuti, because ivoice yami nje iyangishaya ke. Awuveli mvangeli usuke endlini uthathe long distance uthi uye eMpumalanga, usuke eThembisa, ungazanga waqala wangena egarage. Imani. Ngoba abantu abaningi mvangeli uhambo bayaluthanda kodwa igaraji abayithandi. Into engiyithanda ngegaraji mfethu, kunabantu abalapha egaraji abakulungiselela uhambo. Uthi uma upake imoto yakho lapha egaraji, kube nabantu abaklina i-windscreen, ngoba i-windscreen iyona ekwenza ukhona ukubona la uyakhona. Kunabantu mvangeli bafuna ukuhamba kodwa i-windscreen ingcolile, amehlo avalekile, kanti amehlo avalekile. Kanti uma i-windscreen ingcolile uzawushayisa. Ungayithathi indlela kanti i-windscreen isangcolile. Number 2 mvangeli, kube nabanye ababebhizi ba-check amathaya ukuthi alungele yini ukuthi ahambe ready uhona. Bayingozi abantu mvangeli abathanda indlela kodwa igaraji abayifuni. Igaraji mntana sekhaya kuyizwi likaNkulunkulu, ubukhona bukaThixo uqala kuye akulungiselela indlela. Ngoba nabafundi mvangeli, iBhayibheli uJesu wababiza wabanikeza amandla phezu kwa wonke amadimoni, okusho ukuthi akazange abathume ezweni, akazange abafake egaraji, abanikeza amandla ala uyakhona, ngoba uhambo unganamandla lu dangerous. Ngoba into eshaya abantu abaningi Mabunda, baphakamela uNkulunkulu Sibu kunokuthi bazehlise uma bashayekile. Sibu Ngoba uma unga-admit ukuthi unyawo luphukile, angeke usafika kule destination enkosi ufike kiyo. Sibu Mabunda, into engichaza ngoSamson, Yini? uSamson wa-admita ukuthi amehlo awasekho. Lithi iBhayibheli Mabunda engilifundayo, wathandaza wathi, "Nkosi, ngikhumbule." Ome eseqeda ukuthandaza, bekaqedile ukuzehlisa, uThixo wasebenzisa umfana omncane onamehlo. Kanti ukuzehlisa kaSamson kumenza akwazi ukudiliza insika yatasekhaya. Uphethe into wena enamandla, into edingakalayo ukuzehlisa. Ithi inkosi, ithi inkosi, bonke abazehlisayo ngiyobaphakamisa. Mvangeli. Inkinga sinabantu banama-title, babanjwe ngama-title ukuthi Mabunda bangasihambuli. Sibu sehlise mntana sekhaya. Kanti ukuzehlisa, it's not becoming foolish, kodwa ukuthola amandla amasha. Ngakhumbula enye indaba esikhuluma ngama-player mvangeli, ukuthi kunamanye ama-player abalikhahlela i-penalty bangazange baye emuva, kanti ukuya emuva kwabo uyodonsa amandla. Ungagijimeli ukuya phambili kanti emuva uyanga, ngoba noMose akazange aya phambi kwaFaro, angazange ama phambi kwaNkulunkulu. Ungabojatshulisa ukuma phambi kwaFaro kanti amandla wekho. Lento ayiqale phambi kwaNkulunkulu, uNkulunkulu akugcwalise ngamandla, uNkulunkulu akugcwalise ngogqobo, uNkulunkulu akunikeze inkazimulo entsha. Uthi uma soyoma phambi kwezitha zakho, ungasami wedwa, kodwa uhambe nendoda yasezulwini, uhambe nomnikazi wamandla wonke, uhambe nomdali wezulu nomhlaba, uhambe nalo bekakhona ekuqaleni kungakabi nento, uhambe nesinkwa sokuphila namanzi wokuphila. Wemntana sekhaya, ungabojatshulisa kuyoma phambi kwaFaro kanti awuzange wama kuNkulunkulu. Ime endaweni yokuthandaza. Ngoba mina sesivala mfowethu, Sibu kunalento ekuthiwa iyoyo. Iyoyo tata. Iyoyo Mabunda iba sesandleni. Besandleni. Ayikwazi ukuphakama ingakayiphansi. Amandla eyoyo aphansi. The moment uyiphonsa ilanda amandla okuphakama phansi. Kunabantu Mabunda ababhekana nobunzima. Kodwa ngizothi namhlanje mntasekhaya njengoba uya phansi uyolanda amandla okuphakama njengeyoyo ngoba iyoyo ithi lento iyoyo iyaphansi bese iyaphakama indlela eyehla ngayo ayifani nendlela ephakama ngayo yemntana sekhaya humble yourself phambi kobuso benkosi inkosi yokuphakamisa njengoba iphakamisa iyoyo. Hey nkosi yami. Baba, baba ngixolele mpintshana ivoice ayisekho. Nayi into engishayayo mngani wami ukuthi iyoyo noma ngayiphatha esandleni sami noma uma ngibhizi ngidlala ngayo umuntu okude angayi-admire kuthi yaze yajampa kamnandi iyoyo kanti aka-understand into eyenza le nto ibe nevalue isandla ngoba uma yasuka esandleni yabaphansi ubuhle bayo ngeke buze bubonakale. Wemntana sekhaya into kwenza ukuthi ube namandla isandla sikaThixo wasuka esandleni izwe ngeke luku-admire ngoba abantu namhlanje bayakhalela nje ingoba usasesandleni. Uma udumisa amazulu ehle usasesandleni, uma ushumayele abantu basindiswe usasesandleni, wasuka esandleni. Into eyenza iyoyo ibonakala iyinhle isandla ngoba kunabantu Mabunda abafuna ukusuka esandleni kanti isandla isona Mabunda. Emabunda isandla masiphezu kwakho amathambo awabi ngamathambo kodwa kuba nenyama kuhlangana imisipha uprofethe ngenxa yesandla. Nasekabe ngicela ungasuki esandleni, ungasuki emandleni, ungasuki usimakade. Ngoba noDavide mvangeli uma ebhekana noGoliath akazange athemba amandla akhe kodwa wathemba amandla wesandla sikaNkulunkulu phezu kwakhe. Uthi ngibhekana nawe kodwa ngukangizi ngawe nginamandla kodwa ngiza ngawe ngegama ngoba uma isandla siphambi siphezu kwakho ngisho noma ubhekana nolwandle olubovu alithobeli wena kodwa lithobela isandla ngoba uyena olidalileyo, lithobela lo olidalileyo. Ukuze ukuthi mvangele the time uMose abhekana with the Red Sea ulwandle alizange lathobela yena kodwa lathobela lo olidalileyo owalitshela ukuthi uzama uphelele la. Inkinga yethu sifuna ukusuka esandleni. Ngoba nansi into mfethu Mabunda, angazi noma siyovala noma siyavala. Asivale mvangeli. Ngoba nansi into enamandla. Umuntu ophakathi emotweni Sibu ene dim glass sibu umuntu ophakathi Mabunda uyitshela ukuthi ongaphandle uyambona kanti mawusemotweni edimile ongaphandle akakuboni nongaphakathi kodwa uwena okhona ukubona ongaphandle. Bafowethu, inkinga ngalesandla sikaNkuluNkulu mntana angeke usibone kodwa bakude kunawe bayakwazi kusibona. Bengicela mntana sekhaya bayambona lo nkulunkulu wakho kulesi simo obhekana naso. Iphutha lenzayo ukuvunyelwa ukushuneza usathane ukuthi ayikho lento kanti ikhona. Ngoba mvangeli umuntu osokukhanyeni akamboni umuntu osebumnyameni kodwa umuntu osebumnyameni uyambona osokukhanyeni. Okusho ukuthi mvangeli uIsrayeli bekangawaboni amandla akhe kodwa uFaro bekawabona amandla phezu kwaIsrayeli. Yebantwana basekhaya, abantu abasezweni bayayibona lento esiyiphethe, ngisho nomndeni wakini uyayibona lento uyiphethe. That is why uma segula kuthiwa ake nisibizeleni usibusisa sokhe azokhuleka. Why? Bayayibona amandla ayo. That is why nasemsebenzini uma sekubheda uzobathi asibizeni uMiriam. Why? Uyawabona amandla. Sivale mvangeli. Mntana sekhaya ungasuki esandleni somusa, asuke emandleni. Ngiyazi kunzima kodwa ungasuki. Kunabantu obabonile bajika kodwa ungajiki. Nawe osojikile kusengabuyeka mntana sekhaya. Bengikucela namhlanje bantwana basekhaya. Lo mlayezo owakho. Le message ingeyakho. Hayi ukuthi siyanyakasa kuphela. Kodwa uNkulunkulu ukhuluma through thina. Unyakazisa impilo yakho. Bengicela ungasuki kuleni yakho. Ngiyazi baningi abantu obabone bashaya u-turn. Kodwa ngiyacela ungamotivatewa yibo babone bejika ngoba mabunda nansi into mfethu enginothisile. Abantu abajikayo uSathane ubanikeza imessage yokujika. Kuthi bonke abaya phambili noma abaphambana nabo babatshela ukuthi akuhambeki lapha eh, kuyahambeka mntasekhaya hlala mntanasekhaya abanye amabunda bafuna ukushintsha i-business lane yabo mntasekhaya ungasuki kulelo bhizinisi abanye amabunda bafuna ukuyeka imishado yabo ufuna ukumotivatwa ngabantu abangaje mntasekhaya ngiyacela bheka kuye bheka kuye lithi ibhayibheli lami engilifundayo mabunda kwafika isikhathi la khona abantwana ba-israyeli belunywa zinyoka lithi ibhayibheli umose wakha inyoka yethusi lithi ibhayibheli instruction bonke bebalunywa zinyoka babheka inyoka yethusi the moment bayibheka is the moment baphila bengicela mntasekhaya le nyoka ezikulumayo lezinto ezikuvukelayo bengicela ubheke inyoka yethusi engujesu anamashaya khura lamazaphatayila bengicela mntasekhaya namhlanje ngiyazi inyoka ziyaluma kodwa ungabheki lokuluma kwazo ngiyazi umndeni wakho ukuvukele kodwa ungabheki lokho kunento engcono ungidlula ukuvukelwa ngoba iphutha esilenzile sivukelwe ngabantu sayitshela ukuthi sivukelwe uNkulunkulu kanti abantu uma bakuvukela akusho ukuthi izulu likuvukela the moment is the moment abantu bakuvukela izulu lima ngakuwe awasikhuleke mabunda mfowethu sikhuleke mfowethu cela uphakamise isandla sakho mntana sekhaya lapho khona naba moya ingcwele bangabakho banye simakade baphelelwe ngamandla endleleni thandazo wami inkosi banyule thandazo wami inkosi bakhiphe thandazo wami inkosi babambe ngesandla sakho ubungeke moya ingcwele ukhulume ngalendlela singekho isizathu siyazi moya ingcwele uhambo luyasinda uhambo lunzima kodwa uthi uJesu mayehamba emhlabeni akashiyi sodwa kodwa ushiya nomduduzi ushiya nawe msizi wethu moya ingcwele baphakamise moya ingcwele bathwale moya ingcwele bapha amandla okugcina abanye moya ingcwele bebasaphelelwa ngamandla kodwa umthandazo wami egameni likaJesu bapha amandla ubathwale in Jesus mighty name I pray amen. Siyabonga abantwana basekhaya. Thank you so much to Thulas MTV. Siyabonga bo bonke ababhekile. uNkulunkulu anibusise siyanithanda. Amen.